Zakwethu T7 network umsholozi Nqamalala eduze kwami oyingxenye noma ohambanye babasunguli beMarch and March. Nqamalala asikhulume kakhulu ngodaba oluloko livuka njalo lwe-protection fee olwenza ukuthi kudonseke iy'nyawo kulabo abangakahambi kwi-country. Yeah, mfethu lokhu sesitholele umbiko njalo ukuthi khona abantu abakhokhisa abantu ukuze bezokwazi ukuvikela lapho. So sithe kubantu bakithi-ke ngoba sokhipha le number esoyikhipha nje kusukela next week. Wonke umuntu owazi labantu abenza into ye-protection fee akavela athumele lapha imininingwane. In fact kakhulukazi lama companies abafowethu ama-security abenza lento siyabacela ukuthi abake bathi ukuyika kancane ngoba into esizoyenza manje vele thina asilwi sikhuluma nabafowethu ukubafundisa umthetho. Yazi ukuthi abafowethu bengakwazi ukuthi ba-protect the same shops zirana abantu bakithi abamnyama bala eSouth Africa bathole the same amount of money without ukuphula umthetho, because ukwenza lento abayenzayo ngokwemthetho kahle kahle kubizwa ukuthi it's aiding and abetting an illegal immigrant. So uma ngabe uvikela umuntu ongekho emthethweni la thina iyodwa into esizoyenza the moment isithola ikhampani siyinikeza amaphoyisa and we are going to monitor ukuthi umnikazi waleyo khampani uphelele ejele. Yes. Even nalabantu abagada, by the way, kunabanye abagada lapha abangenayo ama-serial documents, abangenayo ama-competence kodwa baphatha ibhamu zokuthi bayagada. And awukwazi-ke kuthiwa ugadile wena ugade the entire street. Uma ugadile usuke une-stage obekwe kusona ugade le sitolo. And ukuze ugade lapho kufanele kune-contract between yourself and naleso sitolo. But nawe if uyi-security personnel, you must have all the documents. Asadlali-ke manje. Thina sizokwenza nje sathola ukuthi kunomuntu ovikela umuntu wangaphandle, whether umuntu omnyama, umlungu, indiya, ikhaladi, usemabhizinisi, umfundisi, ipolitician, sizobopha kwasana. Sizolandela umthetho. Bakhona abanye sibathola infact nje obade sila kunomuntu ophethe ama-rifle waphethe ngezandla ngaphandle. We know for a fact ukuthi awukwazi ukuphetha nje i-rifle ungayifakile esikhwameni. We have spoken to amaphoyisa njengamanje la ukuthi le company abahambe boyi-check because ziningi izinto efanele siyilungise before siqale lelizwe libele esimeni sazo, ngoba awukwazi ukuthi siqoshe igebengu bese ubugebengu benziwa abafowethu. Mina abafowethu I think lento ibalulekile. Yabo le South Africa amathuba emisebenzi maningi. Ithina kufanele sazi ukuthi sifika kanjani kuona, and ukuze sifike kuona kufanele senze into esemthethweni kuphela. All these security companies must get umsebenzi bagade indawo kodwa bagade ngokusemthethweni. Nalabo abasabisa abantu bakithi abayiyeke leyo nto manje ngoba Ngoba ngifuna ukuya kuyona le ukuthi there's a massive fear kakhulu kubantu bala ukuthi inkosi yasendaweni inokuprotecta noma inokuvikela abokufika. Lokho kusho ukuthini? Well, sizwile leyo kodwa ngoba thina siyabahlonipha ondaba ezitha sifuna ukubelieve ukuthi mhlamba sithi okwamanje kulona iqiniso. Into esizoyenza thina ukuze sifinyelele kukona sesikhulume namaphoyisa sakhuluma nabaphathi bamasipala sizoba nomhlangano soyicela futhi nayo indaba ezitha sibe nomhlangano naye sikwazi ukuchana abantu bakhe abakhala ngako indaba ezitha before siye kwimbizo lesiyifisayo ukuze umphakathi ukwazi ukuyikhulumela. Kodwa siyacela nje kubantu bakithi abangabikho abantu bakithi abasatshiswa. Siyazi khona indawo la sebefile khona bebulawa. Even eMpumalanga bethola imbiko nje ukuthi abantu bakithi bayasatshiswa, ingane ziyafa. Akekho umuntu oyisigebengu esizoqeda iminyaka ewu3 singamthintile. Ubugebengu sokuqeda bona. I think lento efanele siyimukele ukuthi azihambe igebengu zangaphandle laba bangaphakathi abasebenzisana nazo abakuyeke manje. So akukho mnandi kusaba kwabantu bakithi bayasatshiswa. Khona abantu ukuthi abakhokho 500 rands kuma foreigners, from ama-foreigners babathatha. So into esicela ukuthi asikuyeke kodwa siyafisa ukungakhulumi kakhulu ngalokho esikuzwe namhlanje ngoba akubalekile ukuhlonipha abantu abadala. Kufanele siyothula futhi ukuthi nawo ama-complaints bese besinikeza ukuthi kuya kanjani phambili. I think lokho esingakwazi. Sicela ucacise lento sesivala Nqamalala le yama-asylum seekers ukuthi i-asylum seeker inayo yini imvume yokuvula ibhizinisi, because we've seen a lot of them hiding under the asylum seeker status. Yeah, well look, I think kabili izinto efanele siyibheke lapho. Khona usection 15 okhulumayo ngokuthi abantu abanjani abangakwazi ukuthi bavule amabhizinisi. But abantu bakithi bazokhumbula ukuthi kune-judgment eyaphuma yayithinta uhulumeni waseLimpopo uyihanjiswa abantu baseSomalia ababedemand ukuthi bakwazi ukuqhubeka barana amabhizinisi wabo. Siyayibuka ke leya case because I think yona evule leya floodgate. But iziningi izinto esiyidiscussayo nohulumeni ikakhulukazi when it comes to leya case ngoba kusengenzeka mhlawumbe kufanele siye enkantolo whether kwi-constitutional court soyibuka leya nto ukuthi
uma kahle kahle umuntu efika la ethi uyi-refugee usuke ezokwenzani kahle kahle but also ke before sesifike lapho apart from what that case says let's accept ukuthi mhlambe iyabavumela ukuthi abenze ibhizinisi but uhulumeni unalo ilungelo la kwamasipala nje ukushaya umthetho ibylaw ethi wonke ama-tuck shop akhona emakhaya naselokishini that economy is reserved for abantu base-South Africa so ke sibhizi sinqinqa uhulumeni njengamanje ukuthi awuphase lowo mthetho so that umuntu mesuka ngaphandle ethi uzovula ibhizinisi la akafake phela izumbulo zamamiliyoni ahamba ovula ibhizinisi arane a big shop e-Gateway or whatever manufacturing company azoyirana so that ngempela uzocontribute ngoba ayikho into ethi umuntu akazorana i-tuck shop emakhaya enkandla you know so izinto soyilungisa ngomthetho umthetho unenkinga eziningi so sibonile ukuthi azizama uku-amend sipropose uhulumeni ukuthi uchibiyele lapha nalapha so that bonke labantu bazohamba ekugcineni but i-problem enkulu iwona umthetho that we must fix here. Sibonga isikhathi. Thank you so much.